Sanibona bafethu uva nesports lo so namhlanje ngizoreact ama penalties adishawa izolo between SuperSport United versus Orlando Pirates. Subonile kumdlalo indlela oqale ngakhona umdlalo Orlando Pirates ikwazile ukuthola igoli lokuqala elikora uMbokazi kwathi ke igoli lesibili lekora uMahopa kwathi ku SuperSport amagoli bawakora linganisa uChukwumanje ukora igoli lokuqala yebo former Orlando Pirates player kwathi ke lesibili balikora igame siphele kwangama-extra time omabili amathimba awatholanga igoli kwase siyiwa kuma penalties. So kuzoreact ama penalties yabo Simple Chain kuthiwa wenza umsebenzi omuhle Simple Chain yabo ngizobheka indlela Orlando Pirates washaya ngakhona ama penalties mase siya ku next round mekwenzeka siya kuma penalty kumele sazi ukuthi okay kahle kahle ubameli bawashaya ama penalties and bawashaya kanjani yabo ziningi izinto esizibonile kule game yabo nendlela abadlali bawashaya ngakhona ama penalties kukhona nje abangisurprisile yabo but ke mungabu ama penalties singawabuka sonke la sijudge sonke ungangitshela ama comments ukuthi uba ukusurprisile ekushayela ipenalty eyingcwenga yabo asike siwaboneni phela okwenza ke ispeed uthi ke yipi ke ozoya lapha ke kule penalty ke yokuqala sisokele iqhamuka lapha ke endaweni yaseRathanda ekhona ke ngapha ke egoli yena ke uLebohang Mabwe uyabhekana lapha ke noSimple Chain yabona ukuthi Simple Chain izolo udlalile ngathi kuleli goli ngiyaxolisa ukukhatha nje yabo Simple Chain lela goli elikore uChukwumanje lokuqala udlalile ngathi yabo but ke ngibonile uSimple Chain upostile ku story sakhe izolo bengekho right bafethu kulabo baziyo last year uSimple Chain walahlekelwa uma wakhe yabo so izolo ubengekho right but ke ngiyabonga ukuthi ukwazile ukwabamba ama penalty yabo ngibonge nje lokho but ke igoli lokuqala mfethu but ke angazi indaba uLebohang Mabwe engakazi iSundowns imthathe serious lo mjida wehlezi underrated kakhulu Lebohang I don't think usazobuya kwiSundowns isho ibamba shayini isho wayibamba almas ubheka wonke lama penalties lawa uyawabona ngempela ncane siyofuna lapha ke indebe yeNedbank Cup usiya lapha ke eJohn Hoto kanti uRicardo Goss bamkhombisa ukuthi ke uvama ukuya ngaphi uthi uGoss ke ngiyanizwa bamkhomba ke uGoss athi ke dayivela ngapha uthi uGoss ngiyanizwa yabona ugoalkeeper labo bawu2 ugoalkeeper labo bawu2 le game le bekhona lo coach lo webafana umkhelele beno Hugo Bros bebezobuka ugoalkeeper bezobuka uRicardo Goss beno Simple Chain bawu2 yabona lama penalties labo ama penalties lawo omunye wabo ukhethiwe Hugo Bros ubabhale phansi between the two of them uyakhona uhambayo yedwa sibeka lapha ke John Hoto bele babela basedia uzokwenza njani awu John Hoto isho ayibamba odi fast ishawo hot isho ayibamba uthi nje kusuke ngasuka late ile ya forward step ke mphazamisile uGoss ukubeke uvelo wasuka nje waya ngapha naku uGoss uthi ke bengiyibonile kodwa ke futhi ke ngempela babastadishe ngempela kabadlali ukuthi ke imvamisa bakhahlela ke ngakupha ama penalty uyalapha ke Bradley Grobler uMagwaze Pindelela yena ke uBradley Grobler mana bafethu wakuphi uGrobler uBradley Grobler owayiphi iCrandro wala eSouth Africa noma wale Australia awuzwena umdlali engaze ngimnake like la eSouth Africa underrated kakhulu kanti lo mjidi washaya amagoli futhi SuperSport wakiphi iCrandro walana noma wale yabo because mekwala kumele ngabe uyaba khona mhlambe squadini yabo in previous years mhlambe simbone edlalela isquad but ke
singesazi noma Hugo Broos usazomkhonsila yena ukusiphela neminyaka isemshayeni but angikaze ngimbone mfethu eba ukuhlu lwabadlali abalandwayo kwisquad sebafana bafana mekuhala eSouth Africa. Sibheke lapha ke Sipho Chaina. Sibhekene lapha ke uMagwaza ePindelela. Yena ke uBrandon Grobler. Sibheke lapha ke Magwaza. Shale uphahla. Umagwaza ePindelela. Onenkuzi phela ngayisipiliyoni. Yena ke uBrandon Grobler. Wagcwalisa uGrobler. Wahamba waphelela uSipho Chaina. Kodwa akangafika ke kule bhola. Yena ke uSipho Chaina. Usiya lapha ke inkemba. Yena ke uThapelo Xoki. Awusuka nini madoda? Ushaka Zulu. Ukapteni ke kumaZulu. Sibheke lapha ke Xoki. Inkemba. Sibheke noGos. Sibheke Xoki. Uyawashaya ama penalties. Siyamzona nje defending. Uyawashaya ama penalties. Hayi uyawashaya. Ama penalties. Ricardo Gos uyabuza uphemba. Uyakulahla. Benibone kanjani kaXoki njengoba ke ekulahla kanje. Elisangale ke lenkundla. Phambana nalo. Yena ke uRicardo Gos. Uzoya ke a former Orlando Pirates player. Vincent Paul. Yena ke uVincent Pule emashonisa. Bazana kahle noSipho Chaina. Bazana kahle noSipho Chaina. Kungenzeka yena umashonisa aye direct. Ngaphakathi kusakhona iPirates ngaphakathi. Ukuthi ke imvamisa uvame ukukhathela ngakho uthatha isikhathi sakhe nje uSipho Chaina. Uyamthusa nje umashonisa. Akafuni lokumbheka. Yena ke uSipho Chaina. Shonisa mashonisa. Shonisa mashonisa. Vincent Pule. Sibheke lapha ke mashonisa. Hayi, Oyindo Jache. angisathuki kakhulu. Oyindo Jache. Yabo mekushawa ama penalties ivimba uchain. Angisathuki kakhulu. Mazi kahle umashonisa uChaina. Umashonisa ebefuna ukuya direct. Kwawukuthi ke akaphakamisanga ke le bhola. Ngokwanele yena ke umashonisa waseshiya umlenze uSipho Chaina. Awulahla umlenze mntanami. Awulahla umlenze mntanami. Wasebuya nalo lizwa yena ke uSipho Chaina. Aleyo ndlela ke ingena ngaphansi kwencindezi iSuperSport United. Amakhobatowski. Lapha ke ubufakazi evidence Makhoba useconsultile yini uBoss. Bheka lapha ke Makhoba akahlehla kakhulu. Makhobatowski. Hey. Ihamba phambili Orlando Pirates. Ihamba phambili Orlando Pirates. Liyabuya ke Kodwa abane game emnandi makhoba fuqama. Makhoba ushake ingcwenga yento. Umphambanisa nalo. Yabona nje ku first half maningi amathuba wamotion. Celebration. Makhoba. Isishaya isifuba. Ngalento ke eqeda kuyenza. Uya ukapteni Nico Mobi. Hey. Uya ukapteni Nico Mobi. Oya ke ozothi ke ayilapha ke kuleli bhola. Yena ke uNico Mobi. Uchain uyabathusa ke uvela thatha isikhathi aphithizele nje into ongayazi. Elo egaluza nje. Bheke lapha ke Nico Mobi. Bheke lapha ke Nico Mobi. Shale uphahla. Isho wabuya nalo. Ushake ugesi uNico Mobi. Ushake ugesi wento uNico Mobi. Ebeyibonile Sipho Chaina. Wakuthi ke ihamba ngamandla. Ipenalty yakhe ke uNico Mobi.
cishe wabuya nalo lizwe. Siyalingana ke mbukeli amagoli. Kodwa ke okwamanje Orlando Pirates yoke ene-advantage. Uyalapha ke indaba ithethwa Ndlondlo. Ube negame emnandi Ndlondlo. Second half ungena kwakho ungidlalele kamnandi. Ungayithi Ungidlalele kamnandi nje bafithu Ndlondlo. Hayi kabi. Yabo. Kunoma Musele ungenile angibonanga lutho alenzile for me kunoma Musele. thatha isikhathi sakhe uNdlondlo. Sibheke lapha ke Ndlondlo. Ndlondlo. Ipenalty yakhe bengitsho ukuthi izohamba phezulu kwepala. Yabo ipenalty yakhe bengitsho ukuthi izoyale phezulu kwamapala. But at least ke bekuyishot on target at least. Wabuya nayo izwa ipenalty yakhe undaba ithethwa Ndlondlo. Bengitsho ukuthi nje iya phezulu kwepala. Usamfunda uSipho Che. Sibheke lapha ke Ura. Shole uphahla. Wayibeka phakathi uBura. Uzokwenza njalo uTito. Tito. Hey, yabo lila Tito. Yasinda ngokulambisa. Bengitsho ukuthi ulibambile uGosi. Yasinda ngokulambisa. Yabo lila Tito. Yona ke Orlando Pirates. Bengitsho ukuthi libanjiwe. Isho ubuya nayo izwa uRicardo Khosa. Bengitsho ukuthi libanjiwe lila Tito. Isho ubuya nayo izwa uRicardo Khosa. Cishe. Ipenalty kaTito. Ukwazile uRicardo Khosa ukuhamba. Kusale kancane. Akupheke nje ama steps. Engabaza ukuhamba uRicardo Khosa. Loya two step loya awuthathile. Iwona two step ke ombambezelile. Cishe saphuma la. Ufike lapha ke kuleli yabhola. Siwinile nje kodwa cishe saphuma. Sibheka lapha ke Sayile. Wido Tache. Hayi Sipho Shane. Wido Tache. Sipho Shane. Angisathuki kakhulu. I-Orlando Pirates yoke manje sine-advantage yokuthi ke ithathe umdlalo. Yona ke Orlando Pirates iwuqede bese idlula iya lapha ke kuma-semi-finals. Akubheke nje injabulo lapha ke ebhentshini. Nansi Riva. Awudlalanga kahle Bonman Mosele but hey uhlezi ustakula. Semi-finals. Hlezi ustakula nje usizini. Yonke engiyithanda ngayo. Musele. Sibheke lapha ke Musele. That was a good penalty, guys. Iyadlula i-Orlando Pirates. Beyinhle penalty eshaya uKulman Mosele but ke igame yakhe bingekho mnandi. Yabo bingekho mnandi igame yakhe but ke ungangitshela wena ngokwakho ukuthi ubani ukushayela ipenalty emnandi kulama penalty eshaya namhlanje. Ungakhohlwa ukusubscribe uVane Sports lo. Yebo next game sobona ukuthi kahle kahle soqhathwa noba. Yabo kuma semifinal. Ungangitshela ukuthi ufuna ukuqhathwa noba between Kaizer Chiefs because nayo ingenile izwadlana neSteelers or iSundowns or iSkhukhune noma iDurban City lezodlana eMarimo Gallants namhlanje. Ungangitshela ukuthi ufuna ukukhethwa noba. Yebo uqhathwa noba kwiNedbank Cup semi final. Yebo ngiyabonga abafethu for isupport eningi yayo noVane Sports lo.